Sesifikele thina singalala endleleni neindaba ze1KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Ubhungwe ngawo kulwa nobugebengu. Isiteleka siphazamise ukusebenza kwekaMandela. Kanti kuvukulwe ezabahweba emgwaqeni kwaMbonambi. Nina bezulu edumene ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu sanibonani. Undononkulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi uhulumeni kangeke uphumule empini oyiphakile okulwisana nobugebengu ingakho nje kumele bahlale beqhamuka ke ngamasu amasha okulwa nakho. uGodide kube ekhuluma kanjena namuhla kuqhubeka kokuhlala komkhandlo obhekela ukuqhamuka namaqhinga okulwisana nobugebengu eThekwini kulesifundazwe. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umhlonishwa uThamsanqa Ntuli nophinda bengusihlalo wohlaka olubhekelele zobulungiswa ukulwa nobugebengu kanye nokuvikela uthi imkhandle efana nalona kumele iqhubeke nokuqhamuka namasu azolekelela isifundazwe KwaZulu-Natal emgqiqweni waso okulwisana nobugebengu. Ubekhuluma kanjena ke kuhleli umkhandlu obhekelela ukuqhamuka namaqhinga okulwisana nobugebengu phecelezi i-Council Against Crime meeting ebibanjelwe kwelikaBanana. In the recent past, we have witnessed cash in transit robberies and raid towards police by criminals. Sergeant Sanele Dlamini, a member of the Presidential Protection Services, was on the 8th of April shot and killed in Inanda, where he was being robbed. The violence towards women is still a burning issue, and this gathering needs to continuously come with strategies on how well we can deal with this pandemic. Our communities continue to face evolving threats from organized crime, cybercrime, gender-based violence and femicide, and youth offenders. While enforcement will yield results, only a complete and lasting attitude change is drastically needed in our communities if we are to deal decisively with road deaths and general criminality. Untuli uthi umzabalazo walesifundazwe wokulwisana nabakuleli ngokungemthetho uyaqhubeka. We are continuing with operations against illegal immigrants under our slogan, engangeni ngesango yafohla. There is no developing country that has been successful while allowing illegal immigrants to overrun its basic services and to fuel serious crimes. Our integrated approach to this crime will be intensified. We are pleased that during today's engagement on border control, a more comprehensive picture will emerge that will aid our decision making. I think we realize the mammoth task at hand. To put it another way, without a stable, crime-free and peaceful environment, we will not be able to achieve any of the objectives of growing our economy, creating jobs, reducing inequality, and ending poverty. Umphembu uthi lo mkhandlo baleke kakhulu ukusiza amaphoyisa kanye nomphakathi ukuze kuqedwe nyawo ubugebengu ukuze KwaZulu-Natal ibe indawo ephephile. This council is quite very important in assisting the police, in assisting our communities to ensure that we lower crime in our areas. We make KwaZulu-Natal a safer environment. You must remember that in the beginning of this council, I said it would be meaningless for us to gather here if there will be no turnaround in terms of crime outside of this boardroom. It will be one of the box-ticking activities for us as government to say we do have a council against crime. But when we do not see the crime outside being reduced, it will mean this council, in fact, must stop to exist. Ezindabeni ze1KZN TV, ngingusiyabongwa kaDuma eThekwini.
Kuphazamisekile ukusebenza kwendawo ehehaka ivakashi eHowick Nelson Mandela Capture Site. Kuphoqa ukuba abavakashi bajike esangweni kulandela ukuthi izisebenzi eziqashwe ukuba zilungise umgwaqo kule ndawo zingakhokholiwe ngusonkontileka. Laba bathi bafika kulesi sigaba sokuvala isango ngenxa ukuthi imizamo yonke abayenzile ukufuna imali yabo ingaphumelelanga. Yize-ke sekupheleka izinyanga bekhuluma into eyodwa. Kuphoqe ukuba zijike esangweni izivakashi esikhungweni iNelson Mandela Capture Site eHowick. Kulandela ukuba izisebenzi eziqashwe inkontileka zivale umgwaqo zifuna ukuzokalisa ilaka lazo. Lesikhungo siheha izivakashi kanti lapho Nelson Mandela aboshwa khona yaseke iphendulwa esigcina magugu esinesithombe sakhe uMandela esibaziwe. Lezi zisebenzi ziqashwe inkontileka elungisa umgwaqo kule ndawo kanti zithi aziholile. Baningi abangasebenzi. So akufanele umuntu mayisesebenzile bese ngaholi. Iphutha lokuqala lelo. Thina siyo grade 1 thina. Sisafuna ukukhula. If labantu aba-women contractor bengakhokhi in time, sizokhula kanjani thina? Ngoba obvious siqala umsebenzi singenamali. Uyaboleka imali, ungena endlekweni eziningi kakhulu. So if engakukhokheli ngesikhathi, lama interest lawa uzomisana nje ukuthi le mali mayisifika vele wena usuyayidlulisa. So ikhona i-change ezoba khona ayikho. Yabo ukuba khona kwe project kumele ishiye abantu bendawo beyabantu abangcono. Ingasicreatele inkingi. Abasikhokheli. It's been 3 months. Laba bathi basezikweletini kuyimanje. If uzokweleta imaterial uphethe i-purchase order, if ungasayikhokhanga for 2 months ngicabanga ukuthi interest isuke sikulimaza depending ukuthi ingakanani imali bekade ubekweletele in terms of material. Ngibona ngathi silimaza sonke. Firstly ayisikhulisi. Okwesibili iyadelay. Okwesithathu egcineni kuzobe ngathi thina simisa umsebenzi. Sesenza yayiqhinga ukuthi ukumisa yonke operation iyona indlela okwenza iawareness kubantu abanjani abasithatha kancane kule ndawo. Bathi yize kuphazamisekile ukusebenza kulesi sikhungo kepha nabo balimele. So igcina abanye sekuphazamiseka umuseum ukusebenza kwawo. Engicabanga ukuthi nabo baya affecteka kakhulu since kuyindawo enkulu kanje le. Ngoba njengoba ku-upgrade lapha ku-upgrade labona ukuthi nama tourist akwazi ukungena indlela eright. Njoba nibona nje nala yabona ukuthi indawo embi kanjani le abayisebenzisayo. Indawo emngami ngicathi nawe sesikade ufika ube ne problem sekumele ungene la. Ikhansela lithi kade lalizama ukungenelela. Kungiphethe kabi. Kungiphethe kabi kakhulu ngoba phela ukungena kwama tourist ukungena komnotho ewadini. Ukuma kwabantu bangasebenzi bazogcina laba bangasebenzanga bengaholile. Ngenxa yabanye abantu abahleli kahle ema-office abahola imali ezinkulu bona. Kodwa bacindezela abantu abampofu abangathathi intweni. Ngiyethemba lolu daba luzolungiseka masiqeda la ngizokhuluma nabafowethu ukuthi ngoba sesikhulumile bakhona sebengifonelile abangenhla abakaThefla bathembisayo ukuthi bazolungisa lolu daba. Mhlambe ke babadedela abantu bavule lana kuqhutshekwe kusetshenzwe. Izindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube seHowick. Ngqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal umfundisi uMusa Zondi uthi akusibona bonke abantu abazokwazi ukuthi baqashe kodwa abanye bazoziqalela amabhizinisi ukuze bazithuthukise. Ugagashu bekhuluma kanjena ngesikhathi kade kuvulwa ngokusemthethweni izimakethe zakwaMbonambi kumasipala keMfolozi lapho omama bebedayisela emgwaqweni bezokwazi ukuthi basebenzele khona. Omama baziphilisa ngokudayisa erenki yamatekisi kwaMbonambi ngaphansi kumasipala waseMfolozi bajabuleleke ukunikwa ngokusemthethweni kwendawo noma ke imakethe lapho bezokwazi ukuthi badayisele khona ngaphambilini ke laba bebedayisela nje emgwaqweni bebeka amatafula kusokhumbula ukuthi ngaphambilini bebebhekana nenkinga ukuthi ke uma kunezimvula bekuba nzima ukuthi bedayise kanti nelanga belize liphelele kubo ukwakhiwa kwalezi izitolo kuzobalekelela ukuthi bakwazi ukudayisa. Bekade kunenkinga kakhulu magnethi izulu singakhona ukusebenza kahle ngoba amanzi abengena kulama container besebenza nawo. So sesizokwazi manje ukuthi izinto zethu mangabe sibeka endaweni ephephile nendawo evulelekile nabathengi bethu sebazokwazi ukuthi bethenge kahle ukudla ukuclean ongenazo izintuli. Kuzoba nomehluko nje omkhulu ngoba impahla zethu sizohlala kahle iqoqeke zibe clean kube right nje yonke into sibeke na kahle into zethu sigcine ihlanzekile
namagciwane lawade sindlala impahla sindlala otamatisi esigangeni bethelwa zintuli akusezoba khona lokho. Njengoba kungqongqoshe ukuthuthukiswa komnotho esifundazwe nomfundisi uZondi ehambisana nemeya kaMasipala uXolani Bhengu babe sebesikiripini. uZondi uthi ke lokhu bakwenza ukuze kulwisane nenkinga yokushoda kwamathuba omsebenzi. uZondi uthi ke isifisi sabo ukuthi baqhubeke nohlelo lokulekelela abasobabhizinisi asebancane ukuze ke nabo bakwazi ukusithuthukisa. Ngokufisa kwethu ke ukuthi ke ngokuvuma kweimali zikahulumeni siyafisa kuba lesi siqaliso njengalesi sakhiwo esengemva kwethu sibe ngesokuqala kodwa kuqhubekeke njalo kuze bonke abahwebi abasebenza la bahlinzekeleke ngendlela efanele ngoba esikuhlose kakhulu njengohulumeni ukuba isithunzi sabantu bakithi ikakhulukazi abampofu babhekeleleke njengoba sewumnyango ukuthuthukiswa kwezomnotho. Siyazi ukuthi ezomnotho zimbaxambaxa. Akulindelekile ukuthi bonke abantu bayofesa baqashwe emafemini ngoba kawekho. Kodwa labo abanethuba lokuthi baqashwe siyababongela ke labo. Kodwa akuthi ke nalabo abanye abangenalo lelo thuba abafuna ukuba bona basebenze bahwebe njengalaba esizobasiza lapha namhlanje basukume nabo benze njalo. Umnyango kuyabahlangabeza bonke abantu. Asibhekeleli osoyimboni abakhulu kuphela. Sibhekelela wonke umuntu nosezingeni eliphansi ukuze bonke abantu bakhuphuke bathuthuke. Laba bebebhekana nenkinga ukuthi ke njalo ntambama miqiqo imithwalo ngenxa yokusabela ukuphepha nokuthi impahla yabo izontshontshwa. Lokhu ke kuzobalekelela ukuthi bayidayisele endaweni ephephile futhi ehlanzekile. Imeya ibisinxusa kuba ke beyivikele le ndawo. Ngiyafisa ukuthi njengoba ekhona ungqongqoshe wethu ubaba uZondi sizokhuleka nakuye ukuthi cishe lesi sakhiwo lesi ngoba abantu kuyacaca ukuthi baningi sizokhuleka kuye sikhulekela umphakathi ukuba asiphinde futhi asiphu phase 2 ukuze sithi ukuthuthukisa irank yethu iphambili. Siphinde futhi sikhuleke ku ngqongqoshe wethu sikhulekela ukuthi njengoba bekhona abanye osomabhizinisi bakithi abahwebayo laba abahweba ngamatekisi nakhona futhi sikhulekela khona ukuthi sifisa ukuthi kube nerank la ezoba neshelter ukuze abantu malibalela ilanga bekwazi ukuthi osomatekisi bengashiswa ilanga benganethwa zimvula nabantu isikhathi belinde amatekisi bebe nendawo yokukhosela. Njengoba ke kade kuvulwa lezi izitolo abanye ke bakwazi ukuthi bayitholele izambulela abanye bathola amagazibo njengoba ke indawo yangenele kahle ukuthi kwakhiwe lezi izitolo kodwa ke basohleleni lokuthi ke beqhubeke nokuthi kwakhiwe ezinye. Lezi ke izindaba ze1KZN TV ngingusamngeliswe Nqulunga ngikwambonambi. Ake sithi ishelele izitolo nenabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Ubhungwe ngawo kulwa nobugebengu. Isiteleka siphazamise ukusebenza kwekaMandela. Kanti kuvukulwe ezabahweba emgwaqeni kwaMbonambi. Amakhansela ekhokasi eAFP kumasipala waseMzumbe ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal athi azobhalela umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu oholwa kumfundisi uThula Sizwe Buthelezi ukuthi akaphenye inkohlakalo ayichaze njengeyenzeka kulo masipala. Akusho lokhu ngesikhathi ke bambe ke sithangamisa bezindaba lapha eveze khona ukuthi abasabethemba ubuholi bemeya kaMasipala uMzumbe ubongani nyuswa njengoba bemsola ngokuthi wehlisa ngomlenze imali yabakhokhi bentela. Amakhansela ekhokasi eAFP kumasipala uMzumbe athi azobhalela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ukuthi ukuzophenya inkohlakalo eqhubeka kulo masipala. La makhansela asola imeya yalo masipala ubongani nyuswa ngokwehlisa ngemlenzi izimali zomkhandlu ezahlukene. Usihlalo weqembu leAFP eMzumbe uyachaza. Sifike eMzumbe ngo2021 sizojoin iCouncil imkhandlu nemali eningi kakhulu ekuyimali esibiza ngama reserves imali eyayongiwe nje omeya abangaphambili kanye nemkhansela khona ngaphambili okugada izimo zeinhlekelele eqhamuka noma izimo eziphuthumayo njoba sazi umkhandlu wethu umkhandlu omncane kodwa ke sithe masamba kulesikhashana esincane njoba kune instability emkhandlweni yonke leyo mali kade ikhona engaphezulu kwa 200 million akusekho ngisho isenti
okwenza ukuthi ke intuthuko noma ngathiwa kwenzakalani manje kufika inhlekele njengoba khona nezimvula asikwazi ukuresponda kanti sesiyingxenye yomkhandlu kanti imali isetshenziswa ngendlela engafanele efanele isebenziswe ngayo. Eqhuba uthi bafuna izinhlaka eziphezulu kube yizona ezizosingatha lolu daba. Sivumelene nekhokasi njengenkathi ukuthi sizocela ukuthi i-council icele ukhokha ukuba ngenelele ngosection 106 ukuze azosenzela uphenyo ngoba noma kuthiwa sizama ukwenza lupho olunye uphenyo ayikho imali esinayo. Uma weqala uphenyo ufanele wazi udinga imali manje ngeke usicela ukhokha yena ukuthi azosenzela uphenyo ukuze sibone ukuthi le mali yama reserve iyenzeni ukuze makukhona abantu ekufanele bajeze noma kube khona into ama consequence management kube khona ekwenzakalayo kulabo bantu abamisuse imali yomkhandlu. Uthi banobufakazi obuqandula ikhanda ukuthi imeya yasebenzisa imali yomkhandlu ngokungafanele. Kunobufakazi obuqandula ikhanda okubhaliwe sikutholile kuma record omkhandlu ukuthi emva kokuthi imeya ikade ikhishiwe ngoFebruary 9 yathatha kuyo imali yomkhandlu eyayingabudgetiwe ukuyozidefenda enkantolo eHigh Court ukukhokhela abameli ababizi abesezingeni eliphezulu ukuze ikwazi ukubuya kodwa ayikwenzanga yodwa. Yiyo imeya uBG Nyuswa owenza lokho noHwipho uSR Cele kanye nomama uNandi owaye acting municipal manager abasebenzisa imali yomkhandlu bengazange bakwazi ukucela mhlambe noma kungasafanele ngoba abasiyona bengasayona nawo ama powers basebekhishiwe. Uma kwakufanele bayoyidefend enkantolo kwakufanele basebenzise ikwabo nemindeni yabo ukuyoyidefenda ngoba bakwazi ukudefenda umkhandlu ukuyolwisa umkhandlu ngemali yomkhandlu. Lithintwa ihhovisi likameya ngalezi insolo liziphendulele. Umasipala waseMzumbe uyayichitha insolo ezibhekise kwimeya ezichaza imeya njengegcwele inkohlakalo. Umasipala waseMzumbe usebenza ngokohlelo le-executive committee okuchaza ukuthi akukho la khona imeya ithatha khona izinqumo ingazange ibonisane nezinye inhlaka ezakha umasipala. Ngakho ke masibheka okuloku ukuthi iqembu lelo elikhuluma ngalolu daba lithi lizobheka kuNgqongqoshe wezokubusa nokubambisana kwaZulu Natal. Umasipala uyivulile izandla ekuthenini labo abazobe bejutshiwe uma kugcina kuba kanjalo ubanikeze yonke isupport abayidingayo ukuze benze umsebenzi wabo ngokungaphazamiseki. Lo mbiko benuwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzumbe. Kube intokozo yodwa ke eNdlunkulu kaZulu ngesikhathi ke kuvula isigodlo sakwaMinyamanzi esakho eMkhambathini kwisifunda saseMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Lesi sigodlo kwesivule ngokusemthethweni emcimbeni obuhanjelwe ngabantwana baseNdlunkulu, amakhosi, amabutho kanye ke nezintombi. Umntwana kuVanana Zulu uthi ke kubuyisa ithemba ukubona uZulu ukhula usuku nosuku. AbaseNdlunkulu yakwaZulu baveze ukujabula ngesigodlo sakhiwe eMkhambathini. Basho lokhu ngesikhathi sivulwa ngesonto. Njengobeke singaza uvula komuzi nesigodlo sakwaZulu ekuyisona engisakhele amakhosi akithi. Isigodlo ke kungokuthi ke nami ngisebenza abantu futhi kepha ke futhi ke kulezindle ezikhona zamakhosi ezikhona egcikeni nebonyanga kungakho ke isixazulula lesi lombango khona phakathi ukuthi kungani kuthiwa isigodlo ngokunjalo. Silana ke sizojabula nabantwana baseNdlunkulu abakhona abakaMinyamanzi. Canthi abaningi niyabazi nabo umntwana Vanana. Nendlunkulu endala futhi izalukwazi ikhona futhi esisekela phezulu kwesimo sokuvula ikhaya. Indlunkulu ithi lokho kuzovuselela isiko lakwaZulu. Okungithokozisa kakhulu ngalomcimbi ukugqugquzela amasiko nokuvuselela amasiko ukuthi njengoba ubona nje insizwa zila ubone intombi zila abantu abaningi abasafuni ukuphatha induku abasafuni ukubanga amabutho abantu abaningi ngazo zonke ikhathi sebegijima uzokuthiwa kubulawa abantu abekho abantu uzokuthiwa umuntu ubulewe induku lokho kungijabulisa kakhulu uma ngibona amabutho ehlangene kanje ehlanganiswe umntwana osiboniso ngalomcimbi wakhe. Kanti kusakhona ezinye izinhlelo zokwandisa lesigodlo. Ikhaya ke lona lisazokwanda impela ngicela nanibonile nje ngapha futhi ezansi kulezindlu ke zamakhosi ke ngokomoya
ngoba nami ngaphiwa ke ngokwethunywa ngaphiwa futhi ke nangokomndawo ngaphiwa futhi ke nangokuyikhoma zakithi futhi ukuthi sikwazi ukulapha abantu sekungasenzela ukuphendula nabo laba futhi ke abasuke bebuza uRondo abangaka cha isithembu anginaso angakafiki kuleso sigaba kodwa nje ngoRondo nje zimele okuthile njengoba ngisho nangingakhoma nje indlu kaGogo la shisela khona impepha. Izindabeni z1 KZN TV semkhambathini. Umasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthembisa ukuyisukumela phezulu indaba ethinta emigwaqo kanjalo nezisolo ezisaladengwane ngenxa yokuguquguquka kwesimo sezulu. Lo mkhandlu uthi kunemizi ezofakela ugesi njengoba kunemali abazoyibeka eceleni. Kanti lokhu kusho ngenkathi ke behlangene nomphakathi wakuwa 20 ehholo izaba zendoda enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Abephume ngomningi bawo amalungu omphakathi asemtubatuba ophondweni enkathi lomasipala uzokwethula intuthuko edidiyelwe. Lo mphakathi uphinde wathola ithuba lokuzwakalisa okhala ngakho kakhulu nokuvele imigwaqo, ugesi nokunye okuningi. Ukushintsha kwesimo sezulu kubuye kunomthelelo omkhulu ekulimazeni imigwaqo engaphansi kwalomasipala. Imigwaqo imoshakale kakhulu kulesi sikhathi njengoba imvula zina nje siyeza ukuthi imvula zisazoqhubeka zine izoqhubeka ke imosheke. Sinemigwaqo engaphezulu ka5 ebese siyikhandile emihle kwamanye amawadi kodwa manje kufanele ukuthi akaze kwenziwe lutho ngenxa yesimo sezulu esifike yawugugula yawumosha kakhulu umgwaqo. Sizoqhubeka ke kodwa sibuyele emuva sibone ukuthi silungisa kanjani kulezo zimo ezinjengalezo. Siyafisa ke ukuthi umphakathi wasenkosi uMtubatuba usibekezelele kuleso simo ngoba sinazi inhlelo sokuthi sizofinyelela kanjani ukulungisa into ethinta umgwaqo. Lo masipala uphinde waveza ukuthi unezinhlelo eziseqhulwini zokufakela umphakathi ugesi kanti imelo masipala iphinde yanxusa umphakathi ukungazixhumeli ugesi ngokungemthetho ngoba lokho kudala ukuqhuma kwama-transformer. Lokuthi kulungiswe indaba kagesi noma isimncane kakhulu imizi emtubatuba engenawo ugesi sekukuthi nje sipholishe lapha nalapha yabese siyakwazi ukuthi siyaqeda ngoba angeke kuze kuphele ukufakwa kagesi ngoba kusenemizi emisha eyakhiwayo. Ngalesi sikhathi ke kunemizi emisha kukhomba ukuthi kufanele silinde ibe umthamanyana ikwazi ukuthi itholakaleke leyo mizi ikwazi ukuthi ithole ugesi. Ezinye zezinto esixoxayo nabantu sishiyi kodwa ukuthi abantu phela uma sebesebafakela ugesi abawuthenge ngoba icrisis enkulu njengamanje uEskom abhekene nayo uthi ama customer akhe awakwazi ukuthi abuyela yowasevisa ngoba ababenza ubulungiswa bokuthi bathenge ugesi. So ke kuba nzima siyazi ke njengoba isimo sezulu sikanje sishintsha liyaduma izulu ayaqhuma ama transform. Uma eqhuma ama transform siba nenkinga kuEskom ukuthi simcela hamba uyosiza abantu ngoba uthola ukuthi abantu abadonsa kwe-transformer abawu-20 bahlanu abathenga ugesi u-15 wonke uthola ukuthi awuthenga ugesi. Ukufukulwa kwentsha ezinye zezinto eziseqhulwini njoba intsha ingena kwisidakamizwa ngenxa yokutuleka kwamathuba omsebenzi. Kanjalo futhi nento eseqhulwini ethinta abantu abasha bahlaselwe idimoni eliningi elokuqala idimoni lama drugs ikakhulukazi emtubatuba abantu kwi-age esuka ku12 kuya ku21 kuba i-disaster la khona obona abantu abasha begxile kakhulu ezidakamizweni. Ezinye zezinto esinazo ukuthi sizozilungisa kanjani sizozondela kanjani kubo ukuthi sixoxe nabo ukuthi hayi abangangeni ngoba kunzima ukukhuluma nabantu vela basenkingeni kodwa abantu okufanele siba protect yilabo abangakangeni kuma drugs ukuthi uma usufinyelele kulesi simo nazi izimo ozithola usukuzo sizoya ke ezikoleni sibe nezithangami nabantu abasha la khona esokwazi ukuthi sikhulume nabo bese kuba ke inkinga enkulu abantu abakhala ngayo laba basuke bengene ezidakamizweni zokuthi ngifundile ngigraduate kodwa ngisebenzi. Lento yento esingibangela istress ukungena kwami ezidakamizweni yiyo yento engenza ukuthi ngisizakale ngikhohlwe istress sokuthi angisebenzi nani. Izimo lezo okufanele sizixoxe nabantu ukuthi uma ubhekana naleso simo kusuke ngisho ukuthi sekuyisimo esipermanent. Lo masipala wakhelwe izindawo eziningi ezisemakhaya. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Akasiphinde sithi ishalele itonanene besilo siyabuya futhi nezinye zeindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngawo ukulwa nobugebengu. Isiteleka siphazamise ukusebenza kwekaMandela. Kanti kuvukulwe ezabahweba emgwaqeni kwaMbonambi. Iranda kuleli ngu-18.26 kwidola laseMelika libe ngu-24.31 kupondo waseBrithani libe ngu-20.67 kwi-euro yase-Europe. Kunitengo yegolide ibe ngu-$3,373.67 ounce. Kuthi intengo engahluziwe ibe ngu-$60.23 umphongolo. Ake sibheke engosini yazemidlalo. Yize kubuka ngasensuku zatshwala iMamelodi Sundowns ikhale emuke nesicoco se-League Betway Premiership okwehlandla leshagalombili amasizini elandelana kodwa umqeqeshi waleli qembu uMiguel Cardoso ubone ezakhe ezingakawuqedi umsebenzi. uCardoso kusho lokhu ngemuva kuba iSundowns iphinde yavula igebe phakathi kwawo neOrlando Pirates ibaqabula Richards Bay FC ngamagoli kamathathu eqandeni eLoftus Versfeld ePitoli ngeledlule. Ukugoqa kwePirates ngegoli elilodwa eqandeni kwisikhukhune eOrlando Stadium eSoweto ngaleli ledlule kunika iSundowns elinye kithuba lokuvula igebe embangweni wesicoco se-league. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabakaqamba nankomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.